Kulungile. Engingakusho ukuthi ngokomculo ngifisa abantu beyubambisise. Into engingabatshena yona ke umculo kakhulu unamakhodi akhona. Ikhodi yokuqala ngqa uma uzofika emculweni kulabo abasazofika. Ikhodi yokuqala uthando. Ikhodi yesibili ukuyimisela. Ngoba waqala ngale khodi yemali. Uzokulimaza uzowudedela umculo uzowuza uyashisa kumculo la esandleni kakhulu ubona bawudedela nje abaningi abanye basazowudedela nabo laba abanye enibabona bekhona ushami nani umuntu weza ngetarget yemali uyagadla kungenza ngane ukuthi uma ujikjela ijawulazi lifike lihlale phekwane ehlathini kuyenza lifike lihlale phekwenyoni libula lithola sidliwa zethu ihlale phekwededela siphume isigqoko zibozongo yes injalo njengamza kwethu ukukhuluma kuzalo konye cha bafowethu injalo uthando nje phambili emculweni umntolo ke bengamangala abaningi bembona ku TV bembona kuphi nakuphi isiphiwo nobizo bathi calling bathi calling ningixolele njenganza ukuthi ufuna ngikwenze konke kwasemhlabeni ngoba likhona elinye ilanga eniyozothi umuntu lakasekho kukhona ke okuzayo ngonyaka ophelile ngithe ukuncisha ukunipha umsebenzi kodwa kulonyaka ngiyanithembisa ukhona umsebenzi ozoba khona futhi uzobhema ukholo ayizobhema ukholo kuboshelwe kakhulu ngiyabonga qhubeka mthabi hayi siyabonga Ntolosi siyabonga ukushiya ukholiwe nawe hayi bheme kakhulu baba uMtolo ngicela ukubuza iziphi izinkinga obhekene nazo njengamanje emculweni inkinga engathi ngibhekane nazo kakhulu ukuthi laba abaphethe imali yami bayayidukisa bayifaka kwamanye ama-account ayikangeni kimi ake beqondise imali yami kimi kahle laba nje kakhulu nabahleli bemicimbi abayiyeke lento yokuqasha abanye abantu bemiyeke uMtolo 1 inamba webahleli bomcimbi zeqala ku1 uma umcimbi wakho ngempela ukuwumcimbi kodwa ungamqashile uMtolo 1 mawubala kusho uqala kubanike wena wedwa manje imali yami iduka kanjalo ke wena kungale nje ngithola ukuthi bayaqashwa abantu ngapha nangapha mina ngiqashiwe kodwa yimini u1 ukuthi kusho babala kanjani kanti labahleli bemicimbi bayangidida imali yami iduka kanjalo bomcineka lapho koke bonke nomcineka ngempela ake beyicabange lento ukuthi noma bezophuma endlini bezohlela behambisa ama proposal uphuma unyawo lodwa 1 exactly yabo bonke nalapha emnambithi omfoka Cindi ngenhlanhla ke yona Nkosi yami ibilokhu ithe ilokhu imemezile uMtolo 1 manje nalabo abanye ke ngithi Nkosi yami ake beyazi lento ukuthi mabe phuma endlini noma uzogeza thatha sandle sodwa uthi 1 manje kusho ukuthi nje ke bona izinto bazenza amapeketwana unqemphoto lento eniyenzayo bahleli bemicimbi must be for lento eniyenzayo asebenzeni bayangiziba ngathi abangiboni kodwa bayangibona leyo nto abayenzayo ngempela umcimbi nomcimbi fanele uMtolo 1 abe usho ukuthi ngezinye indlela baba uMtolo inkinga yakho nje emculweni awunazo ezinkinga ngaphandle kokuthi bakwebele impela mina ezinye inkinga nje engingathi zikhona yikho ukuthi ngingathi ngiyabadinga abaxhasi ukuthi kulomcimbi kube khona abama input abafakayo phela abakufakayo ngeke ngizwe abantu sekuthiwa mhlambe lapha useyinxusa endaweni enje kukhona imali ayitholayo mina bacabanga ukuthi ngeke ngikwazi ukunxusa yini mhlambe ehlukile ubude ukuthi ngimude kakhulu babothi impahla zabo noqopsi bayaqoqa ngithatheni bo hayibo ngithatheni musanuyenza lapho musana ukuyenza lento lona ifafa abanye ngeqelwani mina hayi musana ukuyenza lento ama-brain kanti futhi enye into engicabanga ukuthi engifisa ukuthi ngiyiveze more especially ezweni lasemnambithi kunezingane eziningi ezincane ubaba uMtolo lelile empilweni eziningi kakhulu more especially emculweni ukuyimotivate nje even nala ku WhatsApp emagroupini kunezingane eziningi obonayo ukuthi ziyamhlonipha mayikwazi ukuhlonipha umuntu ezingamazo estranger kusho nasemakhaya ziyahlonipha lezo ngane so nje bafowethu nami ngiyaqhuquzela ekutheni lulani isandla ngendlela enilula ngaso isizwe soba right kanti baba uMtolo ngicela ukubuza ukuthi mina kwenziwa yini ukuthi kuqashwe abantu ababodwa
Ngokuqashwa kwabantu ababodwa wena ngane yakwethu ngingake ngithi mina angikusoli. Isizathu esenza ngingakusoli yilesi ukuthi kuyenza ukuthi abantu mhlambe kuseyithuba lakhe lokuthi leso sikhathi yena osesemehlweni abantu ngaleso sikhathi. Ngibuye ngithi abanye banezimfihlo zabo bona bebodwana. Kukhona umuntu wena ongathi uqashwa njalo kanti abasamkhokheli.